uDokotela Peter Magubane waduma kakhulu ngalesi sithombe esesisabalale umhlaba wonke asithatha kumbhikisho wabafundi ngoJune 16. Imeya yaseGoli uKabelo Gwamanda ithi ikhono lakhe lokuthatha izithombe laba yithuluzi elinamandla lokulwisana nokungalingani kanye nokuthi kubuyiselwe isithunzi somuntu omnyama. His lens became a powerful weapon to fight for justice, equality, human dignity, as he fearlessly documented the harsh realities faced by those oppressed. Wathwebula ke izithombe eziningi zokwakwenzeka ngesikhathi sengcindezelo kanye nezamaqhawe umzabalazo aselele kobandayo. Abazukulu bakhe bamkhumbule njengomkhulu obekholelwa kakhulu kubuciko bakhe. Now let me tell you something about that old man. He definitely believed in something. We're talking about a guy who went to prison for taking pictures. And I'll tell you now, I'm too soft and too privileged to even attend prison. Intsha ithi ubehlala njalo ekulungele ukucobelelana ngolwazi kwabasakhula. Despite his worldwide escapades, this fantastic photographer kept all of us grounded, never dragging us to his photo exhibition. Magubane udlule emhlabeni eseneminyaka engamashumi ayishiyagalolunye nambili uzofihlwa ngoLwesithathu.